kusho umzalwane. Yeah. Ngoba inyongo hey bafethu wakwachithelwa inyongo. Uyabona umuntu ongakaze echithelwe inyongo ukhuluma kanje. Yazi uma uchithelwe inyongo uyambona umuntu okuthakathile futhi usheshe umfanise ngoba ubheka khona la kulabo gogo bakamakhelwane ukuthi ubani osekubekele. Hey ayikho lento eshwele ubama lo. Khiphani inyongo bafethu. Idala inkinga eziningi inyongo. Niyashumayela bafethu. Alikahle. Uyabona labantu abalapha shothi akekho kwachithelwe inyongo. Uyabona uma kwachithelwe inyongo ngeke umlaleli nokuthi uthini no. Yazi bafethu, niyamhlekisa umuntu ecashile. Uyabona uma ungakazi uchithelwe inyongo uzoyilalela le nonsense. Kodwa uma wakwachithelwe inyongo hayi kodwa akakisho ukuthi ngithini. Ningachathi ngoba ukuphalaza nokuchatha uthi noma ukuchatha ukudunisela ingilosi amanyala. Intshumayelo zey'nsuku zokugcina.